Liyothi lishone lanamuhla inkankane nenkankane liyobe lidla imsundu yangakubo zishuka imbodla. Saphinda sahlangana asiphinde ke sibambane. Izigebengu zaseThembisa sezishise amathayi zavala imigaqo zacekela phansi nengqalasizinda kunxuswa amaphoyisa enze umsebenzi wawo. Kanti uphakela umthakathi usewabhunyele ngentelezi amabutho ahlanya agcwala inkaba yedolobha iTheku. Kanti uNtethelelo Ntedza odume ngelikaHabeni usethumele umyalezo oshubile kuma-illegal foreigners asebenza kuleli. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. Izigebengu zaseThembisa sezishise amathayi zavala imigaqo zacekela phansi nengqalasizinda egameni le-March and March. Kunxuswa amaphoyisa ka-600 million ukuthi aqale enze umsebenzi wawo. Lokhu kwenzeke namhlanje ekseni njengoba abantu uyazi kulento elokhuzana yokushisa amathayi nani. Angithi banike u600 million abababopheke labantu ngoba labantu laba bathunyiwe already. Mabe ngathunyiwe iFF angazi ngizothi bathunywe iANC noma bathunywe ngini kodwa kunohodo babathumile ukuze kubukeke kabi noma kungcola igama le-March and March. Abaholi be-March and March bakhulume kahle clean and clear bathi it's a peaceful march. Akekho ngakushongo lokho. So laba abaphiso khohlakala bese begqekeza izitolo zabantu bese beshisa imigaqo benze yonke leyo nto asibazi ukuthi baqhamukaphi. So amaphoyisa ka600 million awasebenzisa u600 million ekutheni enze into aqashelwe yona. Because Sixolise nansi le mphundla. Uphakela umthakathi usewabhunyele ngentelezi amabutho eThekwini avuka indlobane ahlanya agcwala inkaba yedolobha iTheku. Kunxuswa abantu abagudla imigaqo ukuthi bangalinge bame eduze kwawo ngoba uyazi umuntu masethelwe ngentelezi uniyazi ukuthi nani le ntelezi futhi wayethe lena ke inensele le uyazi insele lesilwane kuthiwa yini ngesingisi yini honey badger asihlehli silwa ngisho sesiphukile silwa ngisho sesinqamukile liyantelezi kunento eziningi ethakwa ngayo intelezi nje. So once umuntu wathelwa ngentelezi noma esegeze noma wachelwa ngentelezi usuke ngasena umuntu ophelele ukumbona nophela umthakathi mase eseyidlile uvele kube ngazi ukuthi nje isilwana madoda amaningi akusendodeni eyodwa ngizizwe kuba kanjalo. So abantu abangamike emgaqweni uma kudlula amabutho ngoba amabutho asuke seyumshini ewodwa angadlula nawe ngempela ngendlela ongayibonanga mase kuthiwa nyanyanya march and march violence black Sixolise nantu udaba. Amabutho athe chithisa ka enkabeni yedolobha iTheku ezozwisa ilaka lawo nabo kufika bakuleli ngokungemvume. Uphakela umthakathi uwabhunyele ngentelezi avukwa azibonkolo ahlanya agcwala inkaba yedolobha. Kunxuswa ke umphakathi ukuthi ungami endleleni ngoba uNtethelelo Ntedza Ndlovu odume ngelikaHabe usethumele umyalezo uthe anonymous. Anonymous. Ingakho ivala ubuso nje. Anonymous. Okay. Anonymous Ntethelelo Anonymous. Sixolise. Anonymous usethumele umyalezo oshubile kuma-illegal foreigners asebenza kuleli nantu udaba. Habe wengani bakwethu yabona labantu laba lapha emsebenzini laba bokufika abangekho namhlanje abasabuya emsebenzini ngoba labo bantu bayayiveza ukuthi ba wrong ngokuthi babe lapha emsebenzini ngokuthi bayasebenza la eSouth Africa bayazazi ukuthi ba wrong. So nje abengekho namhlanje abasabuyi phela uthi nginikhumbuze lento le event makuthiwa namhlanje umhla ka30 namhlanje i-deadline yokuthi abantu bokufika fanele ngabe bahambe bonke. Uma ungahambile from namhlanje ungahambile sekufanele masikubuza noma mawutholakala uthi mawubuza ukuthi awuhambile ngani uchaza izizathu ezizwakalayo la izizathu sakho masingazwakala unto you